Sikotise kumakhaya ngamakhaya kwiindawo ngendawo kanti ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo. Wena mntu ke ubunathi kusukela ngomzuzu wokuqala ngokuqinisekileyo uzibonele wazivela ukuba uvimba wethu namhlanje ukekele ngamandla kakumba wentsholongwane kagawulayo. Nanjengokuba ke umhla wokuqala kweyomnga kulapho ke kuqatshelwa khona i-World AIDS Day. Siyasanalo ke nodliwano-ndlebe nonjingalwazi Khangelani Zuma ongumlawuli kwiziko lophando i-Human Sciences Research Council. Nobesabela nathi ke ngolwazi nokufundisa ngalo bhubhane. Ndimlo ke ukhalosa kalubisi umadlongothi umazipha umamshukuma umazondwa ngezinto zakhe camagu. Mbukeli singena ehoreni lesibili lohlelo lwakho lwingqayiziveli ekhaya Jikelele. Ingqikithi yohlelo ke namhlanje uqwashisa ngegciwane lesandulelo ngculazi kanye nengculazi uqobo lwayo. Sonke ke mbukeli siyanxusa ukuthi sibe ingxenye yexazululo njengoba kuzanywa phela ukulwa nalolu bhubhane. Siyaqhuquzela ukuthi sihambe siyohlola khona sizozazi ukuthi simi kuphi. Uma kutholakala ukuthi sinalo igciwane, abezempilo bazoseluleka ngokuthi sidle kanjani imishanguzo. Asiyekeni ke bakithi nokucwasa sebethelelekile ngoba lokho kungabangela phela ingcindezi kanye nokhwantalala. Abanye njalo bangagcina ngokuthi ke bayibulale. Ngakho ke siyacelwa ngempela ukuthi nje sikwazi ukuthi siphathane kahle. Njengamanje ke mbukeli njengoba singena kuleli ihora lethu lesibili, ake siqale kahle ngokubheka ihamba phambili. Umhlaba wonke namhlanje uqwashiswa ngobhubhane lwesifo sengculazi kanti namanje kusabhekisiswa amanye amasu aphusile ukulwa kanye nokunqoba lolu bhubhane. We have accepted that they are at peace with their Lord and Maker. Bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo wayesakuba ngumdlali we-Orlando Pirates no-captain weJomo Cosmos uBabi Khomane Phezolo. Namhlanje usuku olumqoka emhlabeni wonkana njengoba kuqwashiswa ngegciwane lesandulelo ngculazi kanye nengculazi uqobo. Usuku lokuqala lokuqwashisa ngalolu bhubhane embukeli lwasingathwa ngonyaka u1988 nalapho kwakuhlonishwa khona laba abashona bebhuqwabhuqwa ilolu bhubhane kanye nezingqinamba ezibhekana nalabo abacwaswa ngoba benegciwane lesandulela ngculazi. Kuleminyaka ke engama35 eyedlule ikhona inqubekela phambili esiyenziwe ngemizamo yokulwana lolu bhubhane. Luningi nocwaningo lwezemithi oselwenziwe kwandiswa nesibalo semshanguzo kwaphinde kwaqhuquzelwa nabantu ukuthi bahambe bayohlola. Ingxenye ke enkulu yohlelo mbukeli namhlanje izobigxile kulolu suku lokuqwashisa ngegciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. Isiqubulo sakulonyaka ke sithi let communities lead. Kanti umongameli Cyril Ramaphosa ukaleleke Dubai kuyakuzimasa ingqongqothela ye-UN COP28. Ukanti abathunywa bamkele ingxowa-mali entsha yokunceda amazwe asweleyo ukumelana neentlekele zemozulu. I-United Arab Emirates izagalelela izigidi ezilikhulu engxoweni, amanye ke amazwe aza kunikela ngemali engaphaya kwe-$300 million. Ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli wezwe uKhumbuzo Ntshabeni uthi kuyadumaza ukuphawula kwabe inhloko yamajaji kuleli ijaji uMogoeng. uMogoeng uthe uMengameli uCyril Ramaphosa kwakufanele ukuthi phela adalule bonke labo abafaka uxhaso lwemali emkhankasweni wakhe wesikhundla sobumengameli ku-ANC ngonyaka u2017. uNtshabeni ke usola uMogoeng ngelithi ufuna ukulawula nakuba seledlula ihlandla lakhe njengenhloko yamajaji. Inxaso ngezimali yephulo likaRamaphosa eyaziwa njenge-CR17 yaba yindaba yasezinkundleni emva kokuba umkhuseli luntu owagxothwayo u-advocate Busisiwe Mkhwebane wamfumanisa elahlekise iParlamente. Nakuba kunjalo inkundla yomgaqo siseko yagweba ngecala likaRamaphosa. Kodwa owayesakuba ijaji inhloko uMogoeng uthi umongameli kwakufanele ayidize inkxaso-mali. They are unfortunate because he had a minority judgment on that and it's unfortunate that he wants to rule from the grave and express a view from the grave. uNtshabeni uthi ikhabhinethi seza kuthatha isigqibo malunga nekamva lendlu yozakuzo yakwaSirayeli kulandela isindululo seNational Assembly sokuba ivalwe.
Ikhabhinethi kwathumele umyalezo wovelwano kwiintsapho zabembi mgodi abali-12 be-Impala Platinum ababhubhe ngomvulo kwingozi yelift. Babhubhe emva kokuqhawuka kwentambo ehamba ngayo. South Africa has not experienced a mining disaster of this nature in a long while. And before this disaster, we were on track to meet our goal of only recording 41 deaths in mine as part of our safety improvements in the mines. Ujabeni uthi ikhabhinethi yanelisekile zinzame zika-Transnet zokusombulula ukuxinana kwamanye amazibuko elilizwe. Dingilulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Kukho iinzame zokwandisa ikhefu kumlo phakathi kweSirayeli kunye neHamas eGaza. Ukubeka phansi izikhalo kwethutyana kungena kusuku lwesixhenxe. Oku kwenziwe ngenjongo yokutshintshilisana ngabathinji abasibhozo kunye namabandla abangama-30 asePalestine. Isifundazwe eKwaZulu-Natal sesizoba nezinombolo ezintsha zeimvume zeimoto zokuhamba emgwaqeni ezibizwa ngama-number plates. Lolu hlelo lethulwe undunankulu esifundazweni uNomusa Dube-Ncube ePinetown entshonalanga yeTheku. Isifundazwe eKwaZulu-Natal sijoyina uzwelonke ngama-number plates athi awefane. Uhulumeni uthi lolu shintsho ludalwe ukuthi uhlelo olukhona luphelelwe isikhathi futhi seludala njengoba lunomthwalo emoto ezibalela ku-500,000 ezibhaliswa unyaka nonyaka. Okuyinto ke enza ukuthi amanye amadolobha aphelelwe indlela entsha yokwenza ama-number plates. Lolu hlelo luqala kusasa lapho kulindele khona ukuthi kuze abathenga imoto ezintsha nokushintsha ubunini bemoto kanjalo nezimoto zikahulumeni. Kepha ke uhlelo lawo wonke umuntu luqala ngoNdasa ngonyaka ozayo. Isifundazwe nesifundazwe kufanele sibe nezinamba, kufanele futhi sibe nezimoto ezinophawu olukhombisayo ukuthi le moto irejistwe kuphi noba ibhaliswe kuphi futhi ingekabani. Uhulumeni uthi abanikazi bemoto bazoyikhokhela lezi nguquko zokushintshwa kwama-number plates. We were still giving them more than 21 months to change. That means they can change even after a year, which will at least giving them opportunity to fundraise whatever money that they might needed to change to a new system. Imbono emphakathini ihlukile ngalolu hlelo. And I also think that apparently they only have a grace period of 21 months to do it, which I also think is they should rather just phase it in. Kushintshwelana mangabe sizokhokha ngoba phela akuthini sithi akushintshwe nalapho singena emaphaketheni sikhokha imali. Wonke ama-number plates kuhlanganisa nalabo abantu abayiqokele okubhaliwe azogcina ngeinhlamvu ezimbili ezithi ZN. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Phambi kokuba niphume babukeli niye kwindawo ngendawo qinisekani into yokubana nixhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabulani ningafinci.
la, daliwoza lana, daliwoza la, daliwoza lana. Sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando. Daliwoza la, daliwoza lana, daliwoza la, daliwoza lana. Sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando. Cela ngithembisa ukuthi uzoba nami kuze kube ngunaphakade. Cela ngithembisa ukuthi uzoba nami kuze kube ngunaphakade. Angimbona ofana nawe, angimbona ofana nawe, angimbona ofana nawe, angimbona ofana nawe. Cela ngithembisa ukuthi uzoba nami kuze kube ngunaphakade. Cela ngithembisa ukuthi uzoba nami kuze kube ngunaphakade. Angimbona ofana nawe, angimbona ofana nawe, angimbona ofana nawe, angimbona ofana nawe. Daliwoza la, daliwoza lana, daliwoza la, daliwoza lana. Sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando. Daliwoza la, daliwoza lana, daliwoza la, daliwoza lana. Sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando, sikhulume ngothando. Ngowami wena ngowami, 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 ngowami wena ngowami. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Owayesakuba ngumqeqeshi Bafana Bafana uShakes Mashaba ubuncomile ubudlelwano phakathi kosapho lakwaRhomane nebhola ekhatywayo eMzantsi Afrika ebalula ukuba uPapi Rhomane wayengumdlali weOrlando Pirates nocaptain weJomo Cosmos njengoyena mntu ke benegalelo elikhulu kwicandelo lebhola ekhatywayo kweli. Kule veki abantu beli basazilela ukubekwa kwenqawe nguPapi Rhomane namalungu osapho lwakhe amabini. uRhomane usweleke ngengozi embi nomama wakhe uRita nomntakwabo uMofat Nkosi. Bawunabele uqaqaqa besingisele emngcwabeni KwaZulu-Natal kusasa omgqibelo ophelileyo. Usapho lunxunguphele kukulahlekelwa ngowabo. We are totally shattered as a family. We are distraught about what happened, but as Christians we have accepted that they are at peace with their Lord and Maker. Ukanti usapho luthi utata wabo umoka nemvakalelo zokwamkela lomphanga. uRhomane nomama wakhe bebengamalungu apheleleyo webandla Unifying Reformed Church eKlipspruit owasakuba ngumdlali wePirates neJomo Cosmos ebekwalilungu lebhunga lelibandla. He loved music to the core, so we are going to be celebrating his life from today with songs. uRhomane bethandwa kanobomi ngababesaya kuba ngabadlali naye. He was somebody that mentored me as well. Nelimutoloring was very disciplined, Papi, and you'd never see Papi all over the place. The news came
at a time where we did not expect it, and it is very sad indeed. Given the contribution that the Khomane family has made from his father, he has dedicated his life to football, especially to Orlando Pirates, and subsequent to that, Papi came through as well. Ukanti uKhomane uza kubekwa kwelokugqibela kwelimagade ahlabayo eNazareth Memorial Park kumazantsi eRhawuti ngomgqibelo kusasa. Mina nawe maida asambe siyojabula. Mina nawe maida asambe siyojabula. Mina nawe maida asambe siyojabula. Siyojabula asambe siyojabula. Ulithemba lami ulubambo lwami. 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 Uyatela wena usafuna uthanda, mina sengikhetshile. Uyatela wena usafuna uthanda, mina sengithathiwe. Uyatela wena usafuna uthanda, mina sengiyajola. Sitofu sami samalahla ukitaza imizwa yami. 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 Semathandweni angifuna ukuzwa lutho. Semathandweni angifuna ukuzwa lutho. Nginomuntu wami mina sengithathiwe. Nginomuntu wami mina sengithathiwe. So fast ahlane wena muntu wami. So fast ahlane wena muntu wami. So fast ahlane wena dali wami. So fast ahlane. Wazomnandi umculo Queen sibuke kakhulu kalomculo wakho mnandi osusipha wona namhlanje, kodwa ngaphambi kokuthi sibe nengxoxo ake ngwethule kubabukeli. Umbukeli uJudith Nzimande owaziwa ngelikwa Queen Gojelicious ungumculi ke ocula inhlobo ezahlukene ezomculo okubala kuzo ke igqom, amapiyani, afropop, deep house kanye nomaskandi. uNzimande ke ukhiphe ama-album amane okuqala ekhombisa ikhono lakhe lokucula nokudansa. Umculo wakhe ke uthinta Iindaba zomhlaba. Sesiwuzwile ke ukuthi ubumnandi kanjani. Njengamanje ke mbukeli sesizozwa ke kabanzi ngaye. Judith asikwamukele lapha ekhaya Jikelele Queen G. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje uzosinandisa njengoba nje ku Friday. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ngithandile ama outfits akho sana aya rocka. Uyabona ngibonile white dress yakhe ibinhle. Manje sengiyabona usushayelezi, ngiyabona ukuthi hayi uma usushayelezi ke shuthi manje usuzojiva straight. Hayi sengizojiva manje. Mhlawumbe akuqale nje ukutshele umbukelo sekhaya ukuthi ubani uQueen G. Yebo uQueen G kahle kahle uQueen Gojelicious lo ozalwa ngoJudith Nompumelelo Nzimande, kodwa ke ngwase KZN nani yazi ukuthi uma waseThekwini ziyabuya siyadansa siyacula siyaduduza abantu ngomculo wethu. Kubalekile ukuthi mawulalele ubuphola futhi ngaphakathi. Njengoba nginjalo nje ngafunda eLuthayi eChifluthayi eHammersdale, ngase ngiyasuka eHammersdale ngayofunda eHoward University. At that time University of Natal, now it's called UKZN.
emva kwaloko ngase ngiyasuka ngiyawela phesheya kwezilwandle la ngayokwenza khona i-masters yami MBA yami ngaphinda futhi ngabuya la ngenza i-masters in commerce. So kubalekile kakhulu ukuthi ufunde mawumuntu mawungafundile nje kuyinkinga ufanele ufunde ukuze ukwazi ukuthi yonke into oyibonayo ukwazi ukuyi-analyze ufundisa abantu ngemfundo yakho. Kubalekile nje ukufunda noma umculi uthi ngiyacula kodwa kufanele ufunde. And kunento ebaleka kakhulu abantu abangayi-understand. Umuntu ngesikhathi edalwa uNkulunkulu is a masterpiece of God. Awuna competition namuntu, i-success is within you. Kubalekile kakhulu ukuthi mangabe le success ingaphakathi release it to the whole world ukuze abantu bazi ukuthi ubani. Fanele wena uyidayise. Akekho umuntu ongayidayisi zimakethe wena ukuze sazi ukuthi wena kahle kahle ubani. Futhi isiphiwo sakho ungaloku ukopela kwabanye abantu beyicopy. Ngoba ngabe usuyicopy awusakwazi ukuphila. Kufanele wena qobo lwakho uzethembe urelease greatness. Ukhumbule njalo ukuthi makune challenge is temporary. Akusiyi into esikhathi esifuna uhlale udakeni phuma emanzini amnyama uhlale usigcwalisa wena injabulo uhlale uhappy ngaso sonke isikhathi. Inkinga yesikhashana iyadlula. So ngicela ukuthi nabantu abama artists bazi ukuthi mabe nenkinga njengoba sinenkinga ngake emculweni bengenamali kunzima nokufaka umculo wabo ka radio bazophumelela ngoba lento ingakubona ingaphakathi kubona. Futhi akekho ne competition nawe ngoba wena ihlo lakho alifani nelamuntu lakho wedwa lelenzile yakho wedwa. Manje uzophumelela nje. Uzophumelela. Manje khonje awungitshela ke ngiyazi ukuthi ena uthando lwakho lomculo lwaqhuquzela kakhulu abaculi abafana no Brenda Fassie njalo njalo. Engabe kwenzeka kanjani lokho? Yebo ngathi mangibabona nje ngaso sonke isikhathi mangimbona no Miriam Makeba ngathi ngelinye ilanga nami ngizofika lapha yana. Ifanele ube nephupho, iphupho lakho kufanele kuthuse uzofisa izinto ezinkulu kakhulu uzibone usuyocula ngisho phesheya. Mina ngizibona ngelanga ngicula phesheya ngobani na ngoba ngine passion futhi ngiyathanda umculo kakhulu. Manje ngibonile laphana ukuthi ena ucula ama-genres ahlukahlukene khona hip hop khona umaskandi njalo njalo. Yini eyenza ukuthi ukhethe wena ukuthi no hayi mina ngishaya zonke bonke? Mina ngabona ukuthi ufunani kanti umuntu ongilalela. Maye umuntu ongilale phela i-musician fanele ebheka abantu ukuthi bathini. Khumbula ukuthi abantu abangaphandle fanele bagqugquzele ukuthi imuphi umculo ongaqhubeka nawo kakhulu ngokukhombisa ukuthi bayawuthanda. Ikakhulukazi manje ngoba ngibonile abanye abaculi abaningi bahamba ngezikhathi ngoba manje sekungenisa amapiano. Sengiyabona kade ukhona uIshmael la ngevikele edlule wafika wasishayela naye ezinye izingoma zakhe ke ezintsha sha eziyamapiano. So kusho ukuthi kufakazela yona lento isho ukuthi mangabe uwumculi ufuneke uphinde uhambe nangezikhathi uze ukuthi abantu yini into asebefuna ukuthi bayizwe. Manje ke ngeke ngakuza ukukhuluma ngezingqinamba ezibhekene nama-artist. Mhlawumbe umenshine ukuthi bafake ingoma zabo ka radio mhlawumbe iziphi ezinye izingqinamba ongayibalula? Ukungabi namali uthi umuntu engenamali kodwa befuna umculo wakho uqhubeke ukwenza i-music video imali. So kufanele bahambe bayongqongqoza zonke izindawo la bengathola khona i-funding noma befike eminye iminyango isingasekho imali nonyaka ozayo baqhubeke bacele baye ko arts and culture bayocela kodwa kubalekile ukuthi bangagive up and they must dream big. Kufanele amaphupho abo abathuse bona kodwa kusalayo bazophumelela. Manje ke Queen J yini nje ke umlandeli wakho into angathi ke uyayi-expecta noma uyayilindela lapha emculweni wakho mhlawumbe khona osebenza ngakho njengamanje noma oqeda ukurelease? Yebo ngirelease ngo-September nje kade ngirelease le album entsha e-Afropop. Le ngoma ebaluleke kakhulu ikhuluma ngokupholisa nangothando. Njengoba kuza kuDisember nje uthando lodwa nje sekuDisember nje kumanje. Uthando nje thanda isithandwa sakho usondeze eduze kwakho. Isitofu sakho samalahle hlala usithanda ngaso sonke isikhathi. Futhi mawuthanda phela chelela phela imfana nembali. Mawungayicheleli iyabuna. Uthanda ungathi wena awusasithandana akube njalo uValentine zonke izinsuku lokuthandile nje umuntu wakho. Ulokumenzela izinto ezincane nje. Khona ngisho leyayithi khona letha khona umphatheli imbali no chocolate. Kuleyo album yonke nje inamaculo amnandi iziqhweze nezinsizwa nazo ukuthi azingaloko sigijima ngemali azikhombisa uthanda asanda abantu ngoba bebathanda. Kuyazwakala ukuthi ingoma zakho zinomlayezo. Ungathi mhlawumbe kubaleka kangakanani ukuthi uma ngabe ungumculi ukhiqize umculo kodwa ofundisayo onokuthiza ongakufundisa umbukeli usekhaya? Kubalekile lokho kakhulu ngoba njengoba elalela umuntu iyaphola la ngaphakathi. Mawusemathandweni kuyagqugquzela ukuthi qhubeka uthande kakhulu ngoba nawo amaculo othando hayi indaba ukulibela ukhala la yeke ukhala manje akube semathandweni
nongenayo umuntu ke sekufana bheke ukuthi ngathola bani sekulate manje sekulate manje amaculo othando nawe thande kunayo umuntu ozomthanda hawu ngoba nje ngeke ngabona lapha einkundleni zokuxhumana kuthiwa hawe ma useshayela uDecember khona asebezohamba baze babuye ngoJanuary 4 khona bazohamba kodwa wena mamphatha kahle umphathe entofontofo uzothi maye lapha la ekhona abona ukuthi kuyabanda abuye ekhaya ayike Queen G mhlawumbe ke nje ukugcina ke umuntu othi hey uQueen G ngiyafisa ukumlandela ke ngibona umculo wakho njalo njalo bangakuthola kanjani kuloko ngithola kakhulu bangangena ku Instagram page yami bangithole ku TikTok maye ku iTunes bathenga umculo wami Amazon bathenga umculo wami so all the social media platforms ngikona nala futhi ukudayisa bakusearch nje ngoQueen G noma mhlawumbe ngoJelicious nje into emnandi into enhle into ethubuhle ngaso sonke isikhathi inkanyezi yokhanya siyabonga kakhulu ke Queen G ukuthi usivakashelela ekhaya hayi ngithanda umoya wakho ngithanda nje i-energy yakho hayi cha usinandisela kakhulu ke ngiyazi ukuthi ke bungakaqedi usinandisela sakhona elinye iculo elilandelayo ngabe manje uzosinika umuntu othini ngizonika nje umuntu othi izasambe ipakishi mthwalo asahambe woze eThekwini mawulana nje shona eThekwini olwandle uloko olwandle la wozolwandle uzojabula ushawa umoya ukuyeka inkinga sangapha mawuseThekwini woza ngapha uzojabula lana ushintsha umoya omunye akashona eCape Town abanye bashona ephesheya hayi siyabonga kakhulu ke Queen G mbukeli ke siyazi ukuthi uQueen G usazosinika ke umculo omnandi kodwa kwamanje asindiyequ ungalinge kuphuthelwe ngoba lemnandi kakhulu eliculo azoshela lona emva kwekhefu What's mine?